esho njalo la Africa my continent, Africa my home, se Africa kuyi South Africa siKwaZulu, seThekwini Durban High Court. Into ke la ngoba sila Durban High Court. Udadewethu uJacinta Mangobese Zuma uzovela la mayizovela la human right ombizile uthi hey lento ukhuluma ngayo wena lana ngathi usugama nxini. Abantu kabakhona abaningi kakhulu khona operation Dudula bakhona la ngaphakathi bazosupporta imarch and march bazosupporta sibona neMK futhi khona iLabour Desk nabo bazosupporta khona nezinsizwa lapho phakela umthakathi ebese ngenze sicabanga ukuthi nazo ingasuka le wanongoma hey welokhuza sizosupporta lokhuza uzokwenzani lana siqale lapho nje futhi sizokweseka izingane zethu sizokweseka izwe lethu sizokhombisa nje i-Human Rights Commission ukuthi njengoba ithi yona izolwela abantu abangekho la labantu abamangalele laba abantu abekho la khona thina esikhala ngokuthi laba bantu beza nezinto eziningi ezingezinhle la umuntu omangalele ukuthi uyahlukunyezwa la kulelizwe akekho lapha ecourt ukhona abantu abazommela makufuneka amaphepha abo laba bantu abakhalazile kulo Human Rights Commission abekho manje kuyadida ke nongalo ukuthi konje kungenzeka ukuthi umuntu okhalazile mangabe ngiza mina ngiyingane yakho ngizoceba udadewethu ukuthi ugange ngami noma ungethukile bese masuthethe icala nami bese ungambiza azoyiphinda lento phambi kwakho njengobaba iSouth Africa iganga ngabantu base South Africa ukubone lapha nongalo mangabe amakhosi ebiza abantu ngishanga babiza phakathi nezinsuku uthola 10,000 kuyaphezulu likhona nizwe linabantu abawu 10,000 60,000 60 million abantu out of 60 million 20 million abantu abasebenzi izwe lizoya kanjani phambili so ke sizokweseka lento sizotshela iHuman Rights Commission ukuthi cha msana ukuganga nina ni Human Rights Commission yase South Africa bhekelelana amalungelo abantu base South Africa lokho akubona babhekelene mapha amalungelo hayi bakhombisa ukuthi babhekelela amalungelo abantu bokufika baqondene nabo iyona into okufanele ke silwe nayo siyehlule ngoba uma ngabe kwenziwa kanjani kusho ukuthi phela khona into ekhandwayo yokuthi ngelinye ilanga lelizwe livukelwe ngabantu bokufika ngoba bangaphezulu ka 20 million manje abantu bokufika la eSouth Africa bangaphezulu ka 20 million alikho izwe likwazi ukucontain abantu abaningi kangabo abokufika abangama illegal nakhona laba abatholakala ukuthi ba-applyile noma banamaphepha ase-expire kunenqwaba engekho ndawo nje engabulala umuntu namhlanje maqeda ayihlalela lapha ehlathini engabonwa umuntu so ke sizolwa nalento bafethu sizothi hayi sizokweseka i-operation Dudula sizokweseka i-march and march ukuthi cha bafethu lokho enikulwelayo nathi siyingxenye yabo sinqanqa neinsizwa ukuthi isondele ngoba abantu besilisa badlula uyabona nje abantu besifazana abaningi insizwa nje azilinakile izwe kanti izwe lilwelwa ngamadoda insizwa zinakile insizwa ayiphumile ngendlela efuna ayiphume ngayo ayiphumile kufanele iphume insizwa ngoba phela abantu besifazane laba sebekuvezile ukuthi hayi bo baba yithi esihlele emakhaya nani semsebenzini aniyiboni into eyenzeka la ake nise nizobuka nansi into yayivela umkhosi kudala wawuvamisile ngisho izimpi zayibona abantu besifazane ngoba babevuka kuqala beye emfuleni beyokha amanzi bese beyabona ukuthi ayibo ungabe khona into uthe qhamuka lapha bese begijima bebuyele emakhaya beyotshela amadoda bese amadoda egijima ke empini kusaloma emakhaya akwazi ukuba ngabesifazane phambili sithi udadewethu somsupporter la uJacinta Mangobese Zuma naye ukhombisile kwiskill sakhe womholi nawe kwiskill sakhe ubomholi nangu nomkhwanazi naye kwiskill sakhe awu chitheka amakate sakeni uyabo umkhwanazi useqedile umkhwanazi sekufuneka thina simlekelele ukuthi le commission babumswele le commission i-commission yokuqala okufanele abantu base South Africa beyihlwithe kube ngeyabo beyiphoqa ukuthi iphakamiso zayo ama-recommendations zayo a-implement ngoba lapha kuhlelo obala yini esisayifuna mangabe sithola ngisho ubufakazi bokuxhumana komholi nesigebengu yini enye esisayifuna usazophinda futhi ufuna manje ukuthi kufuna kwenziwe ini ngoba ufana aboshwe nayithi masihlangana naye sizinsizwa nje vele simbombe nje sizinsizwa nje sithi hawu nangu ulokhuza hawu ulokhwanazi umkhwanazi indoda eyodwa nje ngoba vele babumswela indoda ngayodwa lapha ekhona kufanele ibambe iqhaza lizobekelela izwe ake beyeka abantu ukuthanda abantu abantu abathanda izwe ngeke liye ndawo liyoficwa zingane zethu abayeka abantu ukuthanda abantu abathande izwe yile limqoka ezimpilweni zethu ngoba liyoficwa nezingane zethu asikwazi ukulidlibhiza silishiye lingekho
umkhwanazi ukhombisile indoda nendoda emzini wayo ayibe umkhwanazi wasegcekeni izwe amaphoyisa ngeke abe nawo umsebenzi ayohamba nje amaphoyisa ebheka ukuthi abekhona abantu abafohlayo sekuze kuthiwa amaphoyisa mancane la eSouth Africa kunabantu kwenziwa ukuthi wonke umuntu useyisigebengu yes ake senze nje lokho kwenziwa umkhwanazi emagcekeni muzi nomuzi mongaba nomkhwanazi wawo ube nomsweli wawo awiswe loyiphilela msweli umkhwanazi into enye sesiyivala akudingi ukuthi ukuze usungule iqembu lepolitiki cha ayisafuneki hayi nokuthi kuze kusungule hayi ukuthi kuze asisayifuni kwayona nje ipolitiki asisayifuni makuthiwa 65% of the parliamentarians are involved in sketchy deals asisayifuni ke kwayona ipolitiki sesifuna nje ukuthi amadoda ase-South Africa umkhwanazi nje asifuni ukuthi abe sopolitiki sifuna abe u-national minister wamaphoyisa kungabi i-politician i-national minister of police akube yiphoyisa elasisiphoyisa hayi ukuthi kuthathwe nje umuntu ugogo ufanele ngabe uyaretire kuthiwa akahamba yoba i-national defence force angithi kwaphela izwe lapha ngenxa yaleyonto laphela iyayizwa ngenxa yaleyonto akithi so ke akuthathwe lokho okuhle akuthathwe lokho okulula akwenziwe nje lokho okwenziwa umkhwanazi ukuthi ngeke mina ngibe ngivuma ukuba ingxenye yobubo benzeke ezweni lami ngiyalivikela izwe lami siyabonga kakhulu Ngwenya asibuyele lapha siyobheka udadewethu lapha ngaphakathi siyathokoza kakhulu